Bomdabu, sesiyazi sonke manje ukuthi umthethosisekelo noma ukuqunjelwa kwabhalelwa ukucindezela abomdabu. Kodwa futhi okufanele sikuvume ukuthi ubandlululo lwalunesu lesikhathi eside lokubuyisela amandla nokulawula izwe. Embusweni wentando yeningi udinga izinombolo noma amavoti amaningi ukuze ube uhulumeni. Noma usebenzise ukukhwabanisa baRamaphosa ngokweza uhulumeni we-unity. Ngakho-ke abamhlophe bobandlululo babebazi ukuthi abasoze bazuza amanani abantu anjengawethu. Uma bonke abelungu beyeka ukusebenza. Besebenze ukwakha izingane usuku lonke. Kwakuzothatha iminyaka edlula ku-300 ukuzama ukushaya izinombolo zethu. Ingakho-ke bahlunga izeluleko ezivela eBrithani nakwamanye amakoloni. Babatshela ngohlelo lokuqeda nokumesha izinombolo zabomdabu. Ngokuthutheleka kwabokufika. Bakwenza umgomo ukuthi kubelula ukungena ezweni. Nakumthethosekelo. Isu elisetshenziswe amakoloni kulo lonke elase-Afrika nasemhlabeni. Okwenzekayo nokusenzeka eNingizimu Afrika yilolo hlelo. Ayikho i-xenophobia noma i-afrophobia ezweni. Into ekhona yi-nativephobia. Inzondo yabantu bezwe. Izakhamuzi. Ukuze bathole izinombolo ezidingekayo. Futhi babuyise amandla. Fanele bathembele kuma foreigner. Abantu abayo vota ngomgunyathi wokuthi banama ID. Uhlelo lepropaganda yeprogram selukhishiwe. Amanga, imikhankaso yamanga isiphumile, sekuqalile. Njengendlela esichaze ngayo eziqeshaneni zethu zokugcina. Lona umbhalo wobandlululo owawusetshenziswa amaBhunu. Ususetshenziswa i-ANC kubantu bakithi bomdabu. Ubandlululo aluzange lufe. EzikaMthaniya siyadelelwa lana yila ma-askari. Bapha umbulali wabantu abamnyama umngcwabo wamaqhawe. Olundi. Ezinyangeni ezimbalwa nje. Sibone ababulali bethu ngesikhathi somzabalazo benyukela emandleni ezombusazwe besebenzisa imoto yomgunyathi i-Unity Government. Manje lolu daba la Miss Nigeria Mozambique. Manyalamani lawo. Esikwaziyo ukuthi undunankulu waseBangladesh ubalekile ezweni wahlakaza iphalamende. Umengameli waseKenya uhlakaze iphalamende futhi ulwela ukungasuswa yizakhamuzi zezwe. Laba ababili bazithola kanjani lapha? Kulula nje, badelele izakhamuzi emazweni abo. Ziyakhala manje. Yilokho impela abafana ngakho ne-ANC. Badelela njengamakhomredi. Masifunde kulawa mazwe. Abalindanga ukhetho. Bathe umbhedo, umbhedo abakwaziwumela. Zalima zaya etsheni. Bafuna ushintsho manje ayikusasa. Abasihloniphi nje. Bayazi sesakhohlwa ukuthi ushintsho lenziwa kanjani. Lafa elihle, kwafa amaqhawe kwasala iziyoyoyo.